noma ngazi ukuthi ngikutshele kanjani okusho iqiniso ngiyakuthanda ngempela mina ngiyakuthanda kakhulu Phalavi. Ma, yini lo yenzayo? Zama ukukubonisa la Phalavi ukugcina labantu bobabili bendawonye kuzoba ingozi enkulu kuwena. Yebo ma, yini lo yenzayo? Ngeke uhlalise ikati negundane ndawonye. Ingoba umyeni wami mina ngimthemba ngokuphelele. Lokho wabuya nje empilweni yami futhi lokho mina nawe sachitha lo babusuku ndawonye. Ayikho into engihambela kahle mina. Ngakho-ke cela ukungixoxa ngayo yonke lento. Akumina kuphela necala. Akulona iphutha lami ngedwa. Uragavi yaphi ngalesikhathi? Elinye ithuba ngomsombuluko kuze kube yisonto magama ngehora lesikhombisa ebusuku kuStar Khanya kuphela.